Wow, hey, ngiyazidela message mina. Oh Nkosi. Wangithula yena umthwalo wangishiya neculo isho kanjalo isimo squire bethi uvalo lwami. Ake ngishilo phela ngathi kulesi sikhathi la sithi khona lungiseni sithi asilungiseni
Alright, kanike sefikile ke umfundisi la. Angazi uma ngibize ngumfundisi Nkosi yami. Ilezi zinto ekuthiwa siyalungisa ke namhlanje ngoba konke lokho esikusho wrong sizokusho right, sizoza ukuthi ikona kuyikuphi okuyikona, ikona kuyikuphi okungekho. Ake ngaphandle ukuthi ke ngigeqa amagula, ake ngiqale ngikunikeze ithuba nje baba Mpanza ubingelele umlaleli bengibathembisile phezulu zobukhona namhlanje. Ngiyababingelela abalaleli. Yeah, njani usuku lwakho lwa namhlanje? Hayi, ngiyaphila. Alright, baba kuningi ngifisa sikhulume namhlanje. Njengoba ngithi siyalungisa nje asikulungiseni ngako kona lokho ukuthi kunezinto abantu abanazo imibuzo abanayo, kunezinto abayikhulumayo, kunezinto abayishoyo yabona ehlukahlukene. So namhlanje ngifisa ukuthi nje ukusicacisa umleleli weNanda FM nabanye abakhona kade ke ukhonza nabo kwelinye ibandla wasuya kwelinye kwakho yabona. Kufanele nje sicacisele konke namhlanje siqale ngaye kumvangeli ukuthi ubizwa kanjani umvangeli umbishopi yabona kuze sikwazi masiqhubeka nodaba sasi-addressa kanjani. Ngingumfundisi. Angisiyena umbishopi, angiseyena umvangeli ngoba ngikwi-New Nazareth Baptist Church. Ngeke umvangeli ebe umholi webandla. Okay. Angeke umvangeli. Ayizwa manje siqala lapho silungisa leyo ukuthi ungumvangeli awusiyena umholi. Umvangeli ngeke abe umholi webandla. Ngangumvangeli ngisesebuhleni. Okay. Yes. Ngiyayithanda ke sebuhleni. Kwase kwenzakalani ke baba ebuhleni mangabe wawumvangeli usasebuhleni wamuva nini kwenzakalani? Siqale lapho nje. Ebuhleni ngasuka ngomhla ka 30 kuSeptember ngo2010. Nje lapha engamemezela khona ukuthi ngiyaphuma ebuhleni. Kodwa khona umyalezo ukuthi kufanele ngiphume ebuhleni wafika mhla ka 4 kuJanuary ngo2010. Kwafika ingilosi igama la uhlaleleni kwangasena kumuntu owayiqala ukufika sasesibena isikhathi eside ngoba uhlaleleni waqala ukufika kithi ngoSeptember 2006. Ekuqaleni ngenkathi efika sasingaboni ukuthi ingilosi sasicabanga ukuthi nje intombazana nje very strange person. Kodwa ke ngenkathi efika akafikelanga kimi, wafikela kumkhokheli onkosikazi wami. Yena ngaleso sikhathi sasehlala sehlukene eseGoli. Kodwa ke ukuze efike impela ebese efika nami ngimbone kwase ku 2008 noma wayexhumana nami ngesikhathi esiningi noma ngakaba naye. Kodwa nje ukuthi mina ngixhumane naye personally kwaba u2008. Kusukela ngo2006 kuze kube u2008 waye elungisa izinto zami ezingama personal ngoba nganginenkinga eziningi. Efika nje kube umuntu wathi ma ezethula kimi wathi udadewethu. Sathi masimbuza ukuthi udadewethu kanjani ngoba ngangena udadewethu wathi aseneliswe yilokho asitshela khona. So ke sasesimemukela kanjalo ukuthi udadewethu. Kodwa ke kwasheshe nje kwacaca ukuthi akusini. Uma uhleli naye ungeke ubone ukuthi akusiyena umuntu. Ingilosi uhlaleleni ufike kuwe ngesimo somoya noma ngephupho na? No, uhlaleleni akafiki ngephupho. Angazi noma ngizothi ufika ngesimo somoya, kodwa uhlaleleni uyafika nje fike ehlale nawe. Okuseqinisweni baningi abantu abayebembona uhlaleleni kodwa ukuthi bengazi ukuthi akusiyena umuntu. Yabo. Ngoba njengoba nathi nje enkathi eqala ukufika kithi sasingazi ukuthi akusiyena umuntu. So uhlaleleni uyafika kubantu abaningi bengazi ukuthi akusiyena umuntu. Okay. Ngoba ngoba ngikusho lokho ngoba kwesinye isikhathi uhlaleleni ukuthi usesitolo umbone sesesitolo kumuntu mhlawumbe uzothenga impahla efike kuthengisa impahla ekhulume nalomuntu bekhulumane bephendulane. Kodwa lo muntu osuke ekhuluma naye suke engazini ukuthi akusiyena umuntu lo. Usuke kwazi wena ngoba thina siyamazi uhlaleleni. Ngakho ke akusiyena umuntu ofika mhlawumbe ongambona. Ma kodwa uNkulunkulu ekukhanyisela ungabona.
kodwa nje isikhathi esiningi uyafika kubantu ekhulumeni abantu ngoba ngiyakhumbula ngithi sisesebuhleni kwakuke kwenzeke sithi nje sisebuhleni simbone mhlawumbe sethuma inkosikazi ukuthi ayizosibiza yabo ngenkathi lo muntu eza kithi ezosibiza ukuthi nansi inkosazana iyakubiza akaboni yena ukuthi akusini umuntu so wasekunikeza kumyelelo ukuthi ke manje na mhla ka 4 angithi njena kungakafika umhla ka 4 uyiphi inyanga kuJanuary kusengu 2008 usuzophela u2008 waqala lapha ukusitshela ukuthi uthunywa ubaba ilanga zeningi ke izinto owazisho engeke ngizisho ngoba ezinye sensitive yes kodwa nje wasichazela yonke into kakhulukazi ngoba ngangumuntu wayihlukumezeka kakhulu esontweni kulapho owasichazela khona ukuthi uthunywa ubaba ilanga and ubaba ilanga ukhathazekile kakhulu ngendlela engihlukumezeka ngayo wayesentshela ukuthi njoba ethunywe lapha njena ayisezukubabikho indlela ezobalula lokuthi ngihlukumezeke njengoba kade ngihlukumezeka wayeseke esengitshela ukuthi uthena ubaba ilanga angishumayele ngifundisa amaNazaretha noma ngivuselele ubuNazaretha ngithathele ezimfundisweni zomprofeti umqalo wendlela kodwa na ke ngenkathi ekubeka yena wathi uthena ubaba fundisa abantu ngokubuNazaretha ngendlela ubaba owabe efundise ngakho akasho ngena ukuthi umprofeti wathi ubaba ngoba wayethi uthunywa ubaba ilanga umshuthu umqali lo so ke ngaqala lapho ke ukuthi ngifundisa okuningi ngangikwazi ngoba ngangivele ngiyinzalo yamaNazaretha kodwa okuningi futhi ngangibuye sikufundiswa uyena ngoba ubehlala nathi esifundisa izinto eziningi besingazazi nathi nebesingayinakile bese eqala ezisho ukuthi lokhu kufanele kuhambe kanje lokhu kufanele kuhambe kanje kodwa ke mhla ka 4 kuJanuary kwaba isikhathi ke lapho kwabanzima khona ngoba ngalolu suku ke wafike nje mangizokhuluma ngamazwe akhe mangizokungazi ukuthatha okuningi wakusho wathi ngithunywa ubaba ilanga uthi angizokutshela ukuthi phuma ebuhleni ngoba uma ngabe uhlala ebuhleni uzohlukumezeka ngendlela yokuthi uyothi ufa uyobungaseyilona iNazaretha usuphuza utshwala uma kungenjalo uzothatha intambo uzikhunge uma kungenjalo kwabona laba abafundisi washo wathi laba abafundisi abakhona angendlela abangakuthandi ngayo impilo yakho ayikho safe so wayeseqhubeka ke ethi uthena ubaba angikutshele ukuthi makhele indlu kaJehova wayesethi ke indlu kaJehova ibandla wayesethi uthena ubaba ngikutshele ukuthi ungakhathazeki ukuthi leli bandla uzolihola kanjani ngoba lizoholwa nguye yabo kukhona into elokuza ngesikhathi uphuma ebuhleni awushiyanga yini Mapule mhlawumbe akashiyanga uphathi akabe resentment amanye amakhono afile kanjani ngesonto ngoba ngingathuka kabi ngibona ubukhulu ngoba uthe umphuma ngavela ngabona ukuthi iqembu abantu abaningi phela abahambe nawe okuseqinisweni kwaba likhuni kakhulu ukuthi ngiphume ebandleni lamaNazaretha njengoba ngisho nje ngithi kwasho ngoJanuary ngambuza lo muntu wasezulwini uhlaleleni ukuthi njengoba mina ngingasiyena owakwashembe ngokwesibongo ngizokwenza kanjani ukuthi ngihole ibandla lamaNazaretha ziningi ke ama questions owangibuza wona in reply kulokho engikushoyo kodwa ke okubalekile wathi akushuwongo ukuthi yakha ibandla lakaShembe kuthiwa yakha ibandla likaJehova
Nawe nami indawo beukhiye emaphulo akakhe ibandla la Jehova akakhe ibandla kaJehova ngoba wathi uthena ubaba ilanga makhele indlu kaJehova wayesethi ke indlu kaJehova ibandla ngitheke mangibuza wathi akuzange kwashiwo kuthiwa yakha ibandla la kwaShembe kuthiwa yakha ibandla likaJehova. Ngiyakozwa mina mfundisi ngiyayithanda ngoba sengiyazi ngisasho ukuthi imvangeli siyafunda silungiseni. Alright uma ngabe usuphumile nangendlela echazwe ake ngiqhubekeke into eyangenza ngempela ukuthi ngiphume ngoba lento ngayibona ingekho practical ukuthi ngizokwazi ukuphuma kodwa kusukela ngoMay ngayo u2010 ngabe sengithola incingo eziningi abanye kuba abafundisi abanye kuba abavangeli ababe ngikhonzile bentshela ukuthi kunemhlangano eyakhiwayo kuneplan yokuthi ngikhishwe okuseqinisweni ngenhlanhla ke futhi ngaphandle kwabafundisi njoba wayeseshila uhlaleleni ukuthi ayikho into abazoyenza wayengitshele kungakafika usuku ukuthi khona umhlangano wakhiwa ngawe kodwa ungakhathazeki nami ngizoattenda lo mhlangano attend buye zongitshela ukuthi kuthiwe kwathiwa yenza ukuthi nokuthi engekho kodwa umuntu okufonele no uhlaleni wayentshela yonke into nje ukuthi kuzokwenziwa kanjena ethi ungakhathazeki ngizobe ngikhona lapho ekugcineni kwathi ngoJuly ngawo2010 kwakunezinto eziningi okwakuthiwa ngempela ngizokhishwa ngawo kodwa ke kwatholakala ukuthi iyo into yonke sengiyayazi futhi ukuhlala kwami nalomuntu wasezulwini ingilosi yakwazi ukuthi into noma abantu bebethi bafuna ukuyenza bengakwazi ukuyenza kodwa ke okwenzeka kwathi mhla ka21 kuAugust noma nakho kwenzeka sengikwazi kwakuyisabatha kwase kufika abafundisi babe u14 nabavangeli bebonke babe u18 befika kwakhe sebezongihlasela ke manje na ke eTempelini ya ePine Town ngenkathi befika kwatholakala ukuthi ibandla lonke vele lingakimi kwatholakala ukuthi abanawo amandla bagcina bephindele emuva bengazange bakhuluma ngisho ukukhuluma kodwa ke emva kwalokho yayisibuya ingilosi yabuya lapha esithukuthela ithi ubaba ilanga usethukuthela ukutshelile ukuthi phuma wathi noma laba bantu bengazange bakukhipha manje na kodwa bazokukhipha ebuhleni wayesentshela futhi ukuthi indlelani abazongikhipha ngayo ngoba wathi into abazoyisho bayomemezela embhobheni besho ukuthi wena usuyisitha sikaShembe besho ke ubaba uThingo wathi ke ngenkathi bememezela lokho abantu nabakuthandayo ngeke bekwazi ukukwelekelela ngoba bayobukeka kungabantu abalwa nenkosi yasekuphakameni ngoba sekuthiwe wena umuntu against inkosi wayesithi ke ingilosi ubaba ilanga uthi ngeke yena esebenze ngomuntu oxoshiwe ngakho ke kufanele ukhethe ukuthi uphume manje na ungakaxoshwa noma uxoshwe ungabuye uyihlanganise naye so i-ultimatum ke leyo engayithola ngikuyo lapha sifika ingilosi ithi uma uze uxoshwe ungakaphumi lo msebenzi okuthiwa wenze ngeke ubaba ngeke sawenza ngoba ukutshele ngoJanuary ukuthi phuma vele laba bantu bazokuxosha lapha esontweni ileyo nto ke eyangenza ukuthi after the 21 of August ngibona ukuthi ngizoze ngike ngaze ngaxoshwa sengokwakha ibandla njengomuntu owakha ibandla exoshiwe ethukuthela uyabona so ke leso zathu ke senza ukuthi le nto yayenzeka mhla ka21 August kwafanele ukuthi kusukela ngaleso sikhathi ngabona ukuthi angisenayo indlela vele laba bantu bangixosha ngoba ingilosi yathi ukhetha kuphi ukuthi uxoshwe yilaba abantu uhlale ungasonti noma uphume manje na ulekele ulokhuza uShembe ekulekelele wakhe ibandla njengoba uthunyiwe kwatholakala ukuthi no angikwazi ukuthi ngilindele ukuxoshwa ungcono ukuthi ngiqale manje na ngenze yonke lonto ileyo nto kuyangiphoqa ukuthi njengoba yazi athi ngiloso ungayi ngoSeptember kwakunesikhumbuzo sika baba inyanga yezulu yathi ungayi emhlanganweni ngoba laba bantu baplana ukuthi bexoshwe wena lungisa lento bese uthi mhla kaSeptember unjela ukuthi usoqedile bese ulokhuza
announce emva kuba ke sengi-announceile ukuthi sengiphumile esontweni kwenzeka isimangaliso ke noma kwase kwinto ngahamba ngayiphepheni ngahamba ngayiphepheni kusukela lapho ke ingilosi yavele ke yasebenza njengomuntu engathi usebenza full time ukuthi akhelele ibandla ngoba uyena wenza yonke into nokuthi kufanele ngenzeni senzeni ngoba into eyayenzeka ngaphambi kokuthi ngiphume ebuhleni kwase kuvele sekuyiyona ingilosi eyenza yonke into ngoba leso sikhathi ubaba uthi ngowayengasaphumi kakhulu iyona yayifike isibusisela amanzi isibusisela amafutha yenza nje yonke into yabo enenkathi ifika ibusisa amanzi ibusisa amafutha okuqaleni wayethena lo muntu wasezulwini singakuvezi ubukhona bakhe kodwa iexcitement yethu noma iexcitement yami in particular yenza ukuthi lento ngigcine ngingayifihli ngoba ngabona ukuthi mhlawumbe lezi mangaliso ziyenzeka abantu bazocabanga ukuthi khona into engiyaziyo noma ngini kanti lento ayenziwa yimina yenziwa yilo muntu ngase ngiqala ngibachazela abantu ukuthi no kukhona umuntu oyisimangaliso ofika kanje ingilosi abantu ke base bevele begcwala esontweni belandela lezi zinto zokuphila nani ezazenzeka kodwa ke ngithema ngabe sengikuveza lokho laba basebuhleni basebe belinamathela kulokho ukuthi mina angisakhonzeni uShembe sengilandela ingelosi okay awusakhonza uShembe usulandi kanti kukhonzwa uShembe yini baba enkonzweni yes kukhonza uShembe so that is interesting for me Mpanza wena ke angeke ngisho emaphula ukuthi creed kodwa isivumelwano noNkulunkulu wena ngikhonza njani kuma Nazareth amasha kuba Nazareth amasha njengoba ngisho ngithi yafike yathi ingilosi ubaba ilanga uthi makhele indlu kaJehova alright ngicela sibambe lapho so yonke ilokhuza yonke into yethu isukela ekuthenini ngoba wathi sifundise ngoJehova njengoba kwakufundisa umprofeti alright ake sibambe lapho bese sihlaba ikhefu nginomfundisi uMpanza la we-New Nazareth Baptist Church ngimangibiza kahle kuningi ke ngisafisa ukukubuza ngoba kukhona amagama engilokhu ukuxoshwa esontweni ukukhonza uShembe nebandla lisha ngizothi masibuya ke ebese sizwa ukuthi mhlambe kuhluke ngani leli la kaShembe naleli New Nazareth Baptist Church kodwa ke siqale ngala 88.4 FM commercial break. Time is ticking. Back in a moment. Is your business going down? Do you want to reach more clients than you are currently reaching? Well, if your answer is yes, why don't you advertise with us? Yes, the kwi-Nanda 88.4 FM is your answer. Call us at 871-846. That's 071-999-4846. You can also email us at advertising@inandafm.org.za. Star 141 *4*2# and you too can enjoy Mahala Talk Time and SMSs between 1 a.m. and 4 a.m. depending on your location on MT Zone Mahala Nights. Conditions. Sanibonani ngumuntu Mpanza ngibhala ngokudla ngibuye ngithule uhlelo oluthi Speko Rice Kasi Kitchen. Uma ufana nami udla irice ngokuvamile ngikuphathele itip namhlanje. Zama iSpeko Rice. Inkomishi eyodwa yeSpeko Rice ebiliswe emanzini yezinkomishi ezine ikunika izinkomishi ezine zerice eliphekiwe. Uyazi ukuthini ngoba abakwaSpeko bathenga iquality ephambili kuphela. Unesiqiniseko sokuthola irice elehla esiphundu elimhlophe qwa nelihlukene kahle njalo nje. Ngakho ke uma ufuna kuyifanele ngempela imali ngaphandle kokunciphisa iquality yenza njengami khetha iSpeko Rice. Now umyalezo ovela kwaSASSA uphiko lukahulumeni olubhalisa nokukhokhela izibonelo zikahulumeni social grants
Uthi bewazi lonke usizo olutholakala emahhovisi akwaSASSA lokubhaliswa nokukhokhelwa kwezibonelo lumahala futhi isibonelo sibhaliswa kumabhalane wakwaSASSA kuphela. Bika inkohlakalo kule nombolo 033846330. SASSA sikhokha isibonelo esifanele kumuntu ofanele ngesikhathi esifanele nasendaweni efanele njalo. Alright, kanti-ke mawusanda ukuvulela umsakazo wakho ngiyakwamukela uhleli nendlovukazi la uMapule neQueen noMapule Mchunu kanti-ke ngihleli naye umfundisi Mpanza nondaba enhle wakamyeza la sithi khona asilungiseni imnandi-ke ngithandela undaba enhle methi nekumnandi ukuzwa from the horse's mouth not implying ukuthi umfundisi ihorse. Alright, but-ke sikhuluma la ngendaba ye-New Nazareth Baptist Church kamfundisi uMpanza sesichazelile ukuthi kwaqala kanjani waphuma kanjani ngiye ngathi mfundisi ngifisa ukuzwa le party le ngoba ngizwa khona ukuxoshwa esontweni normally ngiyengithatha ukuthi umfundisi umexoshwa esontweni kusekhona into wrong ayenzile kusuke kwenzekeni but why kube khona ukuxoshwa kusuke kwenzakalani ukuxoshwa kwase nje kuthatha isikhathi eside ngivama kuba nezinkinga nabafundisi hayi bonke kwakuba nje nabantu nje ababe behlale bengilandela bengithethisa amacala angifuni ukusho ukuthi kwakungani kodwa mhlawumbe kwakuwukuthi ukucabanga kwami kwesinye isikhathi kuyengafani nokwabo mhlawumbe bese befeel threatened ngakubeka kanjalo nje kodwa ziningi izinto nje ngangiba umuntu uyohlala njalo ehlukumezeka kodwa ngangakaze ngihlukumezeke ngihlukunyezwa umholi noma ubaba uThingo akho cala engangalithola kulo babe bevele nje bengakhele nje amacala nje ngithi itulo nje yes alright ngila baba ekuthenini uma sikhuluma ngoNkulunkulu uma ngabe sikhuluma ngokukhonza sithi umuntu obalekile kuyena umdala insuku esimkhonzayo ngiyengezwe uphatha indaba yokukhonza ushembe ukuthi mhlambe ngempela is it godly gonogright le nqubo yokukhonza ushembe kuya ngokuthi uyiqonda kanjani uyabona uma ku right ukukhonza uJesu ku right futhi ukukhonza ushembe okay ngoba kuthina amaNazaretha uma sikhuluma ngoshembe ngempela suke singakhulumi ngomuntu osenyameni ushembe kuyinto ejule kakhulu ngathatha isikhathi eside manje ukuchaza kodwa nje in short kukhona ushembe owumoya okuyena wathuma ushembe lo oyinyama ngisho kakhulukazi ubabela ngaye kwejwayele ukusho ukuthi anofuna ushembe owumoya ngoba ushembe oyinyama uyedlula emhlabeni so masikhuluma ngoshembe suke singakhulumi ngempela ngomuntu yes kodwa ke okwenzeka ukuthi ngeke ukwehlukanise kwesinye isikhathi ngoba uma ngabe umuntu enobungoma uyawuthi ma umbiza uthi makhosi ngoba uyazi ukuthi umoya ohleli kuye igama lawo amakhosi so you address isangoma uthi makhosi kodwa kuseqinisweni usuku unga address isona isangoma lesi siwumuntu usuku addressa lo moya lo ohleli kuye yes so kusho ke no shembeke ushembe ngempela akusiyena ulokhuza umuntu that's why kuba inkinga mase kunoshembe abaningi ngoba ushembe owumoya akakwazi ukuhlala koshembe abaningi ushembe owumoya uhlala kumuntu oyedwa yabo okay so kusho ukuthi kuyiphutha ngiyabuza ukuthi uma ngabe bethi ushembe uNkulunkulu kuyikona noma kuyiphutha mabebeka kanjani igama elithi uNkulunkulu kwesinye isikhathi it means divine okay yabo no kodwa cha ngikuyekeke nje ukuthi umkhulu sengikuthatha ngokweBhayibheli ukuthi if you say God does not necessarily mean the almighty or the umuntu owadala izulu nomhlaba even ingilosi iyabizwa ngokuthi uNkulunkulu ngoba ukuthi uNkulunkulu kwesinye isikhathi kuchaza ukuthi okwasezulwini
Okay. Yes. Okay. So ke for example amaKristu athi uJesu uNkulunkulu. Yeah. Kodwa angikholwa ukuthi uJesu umdali wezulu nomhlaba. Uma lokho sikubuka ngeso lokuthi umdali wezulu nomhlaba unegama elilodwa oJehova. Yabo. Alright, no ngiyakuzwa baba ngoba From that kind of theology kulukhona ukuthi ungathi uJesu uNkulunkulu ngoba inkolo yeBhayibheli inoNkulunkulu oyedwa. Kodwa abanye abasuke bevele ezulu basuke bengama supporters oNkulunkulu oyedwa. Alright, siyabonga baba engazi uyayiphendula nje uyayiqondisa ngqo. Well, nginombuzo ukuthi manje umusuphumile ebuhleni usune New Nazareth Baptist Church i-difference ikuphi? I-difference ikhona. Okokuqala njengoba ngisho ngithi lenkathi ngiqala iNew Nazareth Baptist Church. iNew Nazareth Baptist Church njengamanje iNew Nazareth Baptist Church iqondiswa ingilosi. Umyalezo engiwutholayo ngiwuthola kubaba ilanga. Ngamanye amazwi silandela ushembe owumoya ngoba ubaba ilanga akekho emhlabeni. So ke ngamanye amazwi ukukholwa kwethu sekuyafana nokwamaKristu ukuthi amaKristu alandela uJesu kodwa uJesu akekho emhlabeni. Okay. So nathi silandela ushembe owumoya ngoba akakho ushembe kulabo abakhona simlandelayo. Abantu ngoJehova ukuthi njengoba ushembe umprofeti ngamemazi mandate engayinikezwa ukuthi ngifundise noma ngivuselele izimfundiso zomprofeti. Lokho imandate enganginikezwe ubaba ilanga akashonge ubaba ilanga ukuthi uyofundisa imfundiso engangiyifundisa mina. Wathi uyofundisa abantu ngezimfundiso ezalethwa lapha ubaba eshoke uyise umprofeti. So ke yonke into yethu sibheka ngokuthi umprofeti wayitheni. Manje kodwa ke uma ubheka indaba umprofeti yonke into wayisusela kuJehova ngoba ngisho eqala nje ukuvula umlomo efundisa uthi mesabeni uJehova zizukulwana ngezizukulwana nigcine imithetho yakhe wanilobela yona uJehova ngenceku yakhe uMose ukuze ukudumisa kwenu kwamukeleke kuThixo emkhosi ngokuba manje ngamdumisi ngemithetho yakhe akawukamukela emthandazweni akasoze anihlisela izibusiso manje ngayilalela imithetho yakhe nigcina. So i-base ye-New Nazareth Baptist Church leyo spiritual foundation. That's why ke uzothola ukuthi uma kuba khona izinto ezifana nobungoma nani sisikhahlele ngoba leyo nto kufanele siyibuke ngeso lokuthi uJehova lo owalethwa uMose lento uyavumelana nayo. Lento uyavumelana kodwa ukuthi silandele uMose sikufundiswa umprofeti kodwa ukuthi silandele umprofeti sikufundiswa ubabilanga. Okay. So imehluko ilowo kahle lo sibani. Imehluko ilokho okunye ke okukhulu iNew Nazareth Baptist Church ngathi phase 2 yobuNazaretha ngoba iNew Nazareth Baptist Church ifocus yayo nelokhuza nevision yayo akukhona ukuthi ubuNazaretha kube ubuNazaretha kwaKwaZulu. So ubuNazaretha kufanele kube inkolo ezofana nobuKristu ezofana neIslam. So mase siqala siyakha from that base. So that's why we end up eliminate izinto ezingeza kwaZulu kuphela ukuthi sibuke ukuthi uma ngabe namhlanje ngihamba ngiye eAmerica ngifike nginikezwe imission noma nginikezwe ibandla kuthiwa nali ibandla lasemission nali ibandla lamaNazaretha eAmerica lizokhonza kanjani. Ngizofike ngithi eAmerica abantu abawufuna amabheshu beyofuna idwaba beyohlala phansi. So ivision yami akufanele ukuba ibe ubuNazaretha bakwaZulu. Ivision yami kufanele ngiyakhe ngendlela yokuthi ubuNazaretha akuthi mangabe ngifika eNigeria
umNigerian eyithole eyiNazareth mangifika eAmerica ithole iNazareth ngisho ngafika eEngland kube umlungu oyiNazareth eyithole eyiNazareth so yonke into fanele ibe based on I religious tradition if I were to say that rather than ilokhuza kahle mina ngokuba uncorrect mangi wrong awushintsha ngalutho kodwa into yenzile ubuyele emfundisweni kababa ilanga ngendlela anikeze instruction to Jehova makadunyiswe ngayo yes angishintsha ngalutho ngaphandle ukuthi ngibuyele endleleni okufanele sidumisa ngoba okwenzekile ngenkathi ubuNazareth akuba confined kwaZulu kuthe makuba confined kwaZulu abantu basebekushiya ubuNazareth njengenkolo sebepractice izinto ezingama customs ezinye eziphambene nomthetho kaNkuluNkulu ngangokuthi njena uzothola ukuthi manje amaNazaretha seyeba ezangoma sekuba yilokhu manje usukuthola ukuthi lokho akusahambelana nendlela kaNkuluNkulu so ubaba wayenza lento yabalula kimi mayethi uzofundisa ubuNazaretha ngendlela eyayi ifundiswa ubaba ngamanye mazu uzovuselela izimfundiso zomprofeti and lokho kwenza ukuthi yonke into yethu ibe very clear ukuthi where to go enye ke into ebalekile ukuthi njoba ngisho ngithi phase 2 yobuNazaretha njoba iNazareth Baptist Church ayikhathalelekile kangako ukuthi amaNazaretha kabe seNazareth Baptist Church kodwa into eyikhathalela ivision iNazareth ukuthi abantu emhlabeni wonke bazi kanjani ngoShembe as a prophet of God okay alright ngibukana nesikhathi ke manje mhlambe nomlaleli uyaviva nje manje bayafisa ukuthi babuze kumfundisi uMpanza kuningi abanye kade besho nje na ku Facebook ukuthi ngabe sivumelekile sibuze imibuzo ngabatshela ukuthi cha ke kubalulekile ngendlela esimangaliso ukubuza ngoba sithi asilungiseni sithi asikhulumeni into ekuyiyona silungise lokho esikusho wrong mangabe sikusho wrong kube ikona esikuzwayo sikhulume ngendlela efanelekile ngiyayicosha nasenkulumeni yakho mfundisi indaba yokuthi abantu batshelwe indlela hamba kodwa bese beyishintshela bona la bese kube ngazuthi manje the whole church is doing lento kanje so thina sinenye ingqondo ngoShembe yes yayizwa leyo sinenye ingqondo ngamanye amabandla engase ngingwakho but ngoba sikhuluma ngoShembe namhlanje sinenye ingqondo but namhlanje I think we getting a clear picture all right usemoyeni sawubona yebo sisunjani siyaphila kanjani kwena ngiyaphila nangumfundisi uMpanza bakhuluma noBheki mfethu yes Bheki yebo ngicela ukubuza lapho kumfundisi ukuthi inapho nje lo ingelosi uhlaleleni wabona kanjani ukuthi ngempela ingelosi ethunywe uNkulunkulu okunye futhi uma ngabe ethi iyona ekhipha ama instructions ngakube abasakhonzini ingelosi manje sebeke ukukhonza uNkulunkulu sebelandela ingelosi bese siphinde ngibuza futhi nokuthi umuntu uyadla yini ulalaphi mangabe sekulalwa bephinde bembone konke kanjani sekusekuseni futhi sekuvukiwe ngiyabonga all right okay sizobaphendula nje baba ke sibhale nje imibuzo ukuthi so lethi sizobanikeza ichance ukuthi baphinde babuze bonke oqala ukuthi ubone kanjani ukuthi ingelosi ngempela ngaba angisakhonzi yini ingelosi ngabe ngikhonza ingelosi manje angisakhonzini uNkulunkulu yeah and then ekseni ilalaphi ivuka phi uthi nje imibuzo ocela ukuthi into esize kusheshe nomphendulo umuntu ukuthi lo ozobuzwa kwesibili angaphinde all right akasinithatheke nje uloko kwesibili bese siyabaphendula bobabili usemoyeni sabona yebo njani baphila ngicela ukubuza ukuthi na ngathi khona kwenzeka okufana nakho mina nami ngisanda kuyifikela ke la ebandeni ngicela ukubuza ukuthi na kulokhona umama wakwalokhunga waba naye waphoka iphathelele lakhe ibanda naye wathi naye usewushembe manje ke ubaba yena akaboni ukuthi mhlambe naye uzoba naleyo nkinga ekugcineni lo mbuzo wami ngibuza lawo all right okay baba awubaphendule lababili okokuqala ukuthi sabona kanjani uthini umbuzo oqala sabona kanjani nabona kanjani ukuthi iyona ngelosi ngempela le okokuqala akazi ingilosi isho ukuthi ngiyingilosi kodwa kokuqala sabona ukuthi akusiyona umuntu ngoba okokuqala njena ingilosi kuze kube manjena uma isikhona endlini siyesibone ngombane kodwa ukuthi ingene kanjani endlini asize ngabona ngisho ngabe uvalile noma ihamba futhi
awukwazi ukuzubona ukuthi iphume ngomnyango kodwa ke esabona ukuthi ingilosi izimfundiso zayo ngoba ukwehlukanisa phakathi kwengilosi mhlawumbe nedemoni imfundiso ingilosi yafike yasifundisa ngoJehova yasifundisa ngoShembe so ke ayikwazi ukuthi ilokhuza idemoni likufundise ngoNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ukhonzwa kanje okuseqinisweni ukujaja ukuthi ngabe ingilosi noma kuyingilosi ufanele ujaje imfundiso zami njengoba yonke into engisuke ngiyifundisa ngisuke ngiyifundiso ingilosi ukuthi imfundiso zami ziyasho ukuthi imfundiso enginayo imfundiso ikaSathana so ingilosi nedemoni kuyakwazi konke ukuthi kube kuqhamuke kungcwele kodwa yinto eyimfundiso ezokutshela ukuthi lento lenivele ezulwini njengoba ngisho ngithi ingilosi yangitshela yonke into ukuthi iqhamukapi kodwa izenzo ezazisho ukuthi lo muntu uvele ezulwini kodwa ukuthi akusiyeni umuntu kwakulula kakhulu lokho namanje kulula okwesibili ukuthi okay I think it answers like ukuthi anikhonzini ingelo like sen lokho ukuthi asikhonze ingilosi njengoba ngishilo ngithena ingilosi asimboni ubaba ilanga kodwa yonke into ingilosi ifike ithi uShembe ubaba ilanga uthi so thina sithola instruction from ingilosi ngamamazi ingilosi messenger yethu yabo so ingilosi iza kithi as a messenger hayi njengento ayifiki yona ithi ngithi mina ithi ngithunywe kuthiwa kwenziwe ukuthi ngithunywe kuthiwa ngikwenze okwesibili indaba ukuthi angisiyenene uShembe le nto ifanele ibe clear kahle ngoba itheology yami is very very clear umuntu ongathi ngiuShembe ngabe usho lokungithuka nje ngoba ngikusho kahle ukuthi ngithunywe uShembe yabo angaze nje ngisho ukuthi nguShembe mina ngidisciple kaShembe ngithunywe uShembe uma ngabe lokhu zabe nguShembe bengizohlala ehlalweni ngilokhuze angaze ngisho mina ukuthi nguShembe mina ngithunywe uShembe mina ngiyumfundi kaShembe yonke ipractice yami ngisho ibandla lingaba likhulu libe njani kodwa njengoba nabapostoli babethunywa uJesu yafika athi ingilosi wena umpostoli kaShembe kodwa ngiyibiza ukuthi umpostoli kodwa ngiyalinganisa wena umfundi kaShembe wena ufundisa njengoba uJesu wayefundisa abantu kwase kuba abapostoli bakhe kodwa at the end yathi ingilosi umuntu owazi uShembe engamazi uJesu ufana nomuntu otholakala esefunda standard 10 engazange wamfunda first year futhi umuntu okhuluma ngoJesu engamazi uJehova ufana nomuntu osetholakala efunda standard 10 engamazi first year so ikhona yonke imfundiso yami iqala kuJehova hayi asilungiseni 0861462632 ngiyabona nje impela kade bebhizi befona la sisakhuluma zibalekile izinto ezishoyo kodwa mangabe uyafisa ke mhlambe akungeneki kahle ngocingo ungasho nje ukuthi Nanda bese ubeka ukuphawula kwakho sizokufunda noma ungaya lapha ya ku Facebook nakhona futhi sizophinde senze njalo. Alright, masanda kuvula umsakazo wakho la sikhuluma ngeNew Nazareth Baptist Church kaMfundisi Mpanza. Ibandla elisha lesizitholile umehluko ndabenhle sikutholile ukuthi kuhluke ngani kulisha lifundisa ngokukaJehova ngokukamdali qala lapho konke mangabe unombuzo khona ofisa ukukubuza I think nakhona sebebambekile impela ukuthi babuze because everything is clear kimina ke ngingazi kuwena mlaleli ngoba mangabe ukuthi akabi clear ungenza njengoba enza lo semoyeni sabona yebo sanba yebo ma yebo ngicela ukubuza ukuthi njengoba kubaba umfundisi ethi yena uthunywa uShembe uthi ibandla lakhe malipende imlomo ngoba phela sichakame nakukho lokho okay waphela sibona ipende imlomo thina abantu bakhe benze izinto esingazenzi thina eNazareth okay all right ke ma uzolalela amkhisi okay ma
Mangcobo Mkhize ukona yini mhlawumbe ushemba angengiphendule akusikhona kaze ngikufundisa ukuthi akupenda umlomo nabantu base ebuhleni bayipenda imlomo okay manje iqiniso lela nami ngabona sengibona nje izithombe nabanye abantu bependa imlomo anani impela umama kuba nami ngibabona impela ebuhleni bayipenda imlomo izingane ziyawafaka amabhlukwe yonke leyo nto akusiyona imfundiso asikaze nje si strict kabi kulokho nami ngiyithuka sengibona abanye abantu bependa imlomo elokhuzeni asiyipendi nje imlomo okay usemoyeni sawona Sanibona kwenziwa yini ukuthi ingelosi uma yayithunywa ushembe kube yona ephinde kushise ushembe ebuhleni okay uma ngabe ingelosi ethunywa ushembe why iphinde ikushise ushembe ebuhleni njengoba ngisho ngithi angeke ngikwazi ukuthi kungani ingelosi yakuchaza kahle konke ukuthi sengikuchazile ukuthi yathi kangiphumeleni yabo ayizange yathi angishiye ushembe okuseqinisweni ngathi mangibuza ukuthi ubaba inyanga uthingo uzothini yathi ingilosi lokho ngokuphakathi koshembe bobabili ngoba ushembe uyaxhumana noshembe senyameni namanje ngaphuma ebuhleni ubaba uthi ngizowahamba emhlabeni akakaze ezengisole yeah 0861462632 impendulo ngiyacabanga ukuthi zizwakele nasenkulumeni nje iyonke ungashaya okanye usende iSMS uthi Nanda bese uya lapha ya ubeka umyalelo wakho okanye umbuzo wakho noma ngabe yini ufisa ukuthi uyibuze uye ku 39001 noma ku Facebook nakhona silindele ukuthi uyabuza nakhona imibuzo ngoba baningi nabanye kade beshizola ukuthi ayibo sizolalela sifisa ukuzwa kahle la ibandla elisha siyabonga kakhulu ke imbuzo nje wadi shilo umama Ngcobo ngiyacabanga ukuthi mhlambe nakhona uyibambe ngempela leyo ukuthi khona abanye abantu even nakuma Christ khona abantu abafundiswe into kodwa benze into usemoyeni sabona sabona yes kunjani siyaphila kunjani akaphela awusiya wantu zokhuluma yes ya ngicela ukubuza kubaba ukuthi mhlawumbe ingelosi ayikaze ifike nimtshela ukuthi njengoba kunenkinga abaholi nje ubani kahle kahle manje oneshembe womoya phakathi alombango khona ngoba so baba kuba yedwa umholi onoshembe womoya alright uzile baba yes angifuni ukuthi ngisho ngabe bengitshelile bengeke ngisho lokho ngoba angikho kulabo shembe so ngabe ku wrong mabe ngizothi yathi imuphi ushembe kodwa ingilosi kungakahambe ubaba uthingo ungafunda ngisho ungangena kwi website yeNazareth Baptist lento ngayikhuluma ngoJanuary ingilosi yafike yathi emva kwababa uthingo kovela oshembe abaningi yayisibachaza ngeke ngichaze into ngoba enye i very sensitive kodwa yazi yathi sekuyofana nenganekwane ukuthi uNkulunkulu wakwahamba phambi kwamaNazaretha esinye isizathu eyathi angiphumele sona yasho lokho ukuthi ubuNazaretha kuzoba inhlekisa kuzoqhamuka oshembe abaningi ngoba sekoba inganekwane ukuthi uNkulunkulu wako abakhona phambi kwamaNazaretha ngiyakhumbula ukuthi ngomhla ngo-August 2010 kwafika futhi ingilosi yathi ngithunywe amakhosi asekuphameni amathathu athi asethembele kuwe ukuthi ubuNazaretha kungapheli yaze yathi lengilosi nami mfowethu sengethembele kuwe ngoba njengamanje na emva kwababa akuzobe kungasakhulunywa ubuNazaretha njengenkolo kodwa kuzobe sekunoshembe abaningi yazi yathi abanye oshembe bohola ibandla lamaNazaretha bengakaze beze bekhole lokhu bazalwa ingasakhulunywa indaba ukuthi bake bakhethwa uNkulunkulu okuthi sorry usemoyeni sabona alright 0861462632 siyadinga ukuthi ubuze mlaleli ngeza ngale nkathi sakhuluma kodwa ke okwamanje yathi ingilosi ayikazitshelwe lutho ngoshembe abakhona okay ngibalekile lo ngoba ngiyayithanda lo mapulisi khona umlalelo khona usemoyeni sabona sanibona sesininjani siyaphila kanjani wena hayi ngikhona na nango baba umfundisi anza nango umfundisi ungabuza nikhuluma no-anonymous la emlazi yebo anonymous ngicela ukubuza la kubaba uMpanza ngiyamuthena uthi yena akayena ushembe ngicela ukubuza uthena njengoba phela labantu laba futhi akashembe baya
baye entabeni ngenyanga ephile ngokubuza ukuthi yena uzoya isayifungulile niyena into abakazoya kuyena nebandla lakhe noma uthi ukhola ekuthini naye kufanele ay entabeni nebandla lakhe beyothandaza ngiyabonga. Alright. Kulula nje ukuphendula lo mbuzo. Uyabona nje oba singaye kuphakameni siyathanda ukuye kuphakameni. Kodwa practical asikwazi ukuye kuphakameni. Kodwa kusho ukuthi ukuphakama sesikuthatha ukuthi akusilona ikomkhulu lethu. Khona ezinye izinto practical ongeke uzenze. Ngicabanga ukuthi nasentabeni ngeke uye entabeni uyelwa nje ukuthi ufuna ukubona ukuthi kuliwe kanjani. Uyabo. So ke uma ngabe ingekho indlela yokuya entabeni ngiyomkhonza uNkulunkulu lapha ngikhona. Uma ikhona indlela ngiyokuya lapho kodwa ubaba ilanga akakantsheli lutho ngentaba ngoba singabantu abaphemba esaphemba ubuNazaretha. Okay. Semoyeni sabona? Yebo sawubona sisi. Yes ma. Ngisacela ukubuza ukuthi ngoba ethi umfundisi nje uyathi ngilosi yena kuzoba khona oshembane abaningi yena kayona overload yakho. Okay. Angisiyena ushembe mina. Futhi mina ngaphuma ebuhleni bengakababikho oshemba abaningi. Awusiyena ushembe baba. Semoyeni. Yebo sabona nkosazana. Yes. Umfana Mkhize Duzuma lo. Yes Mkhize. Ubaba umvangeli akangalibalekela iqiniso lokuthi yena uzenza ushembe. Kumanje uqeda ukuthi ingilosi yafika yathi ushembe usethembele kuyena ukuthi uNazaretha akuzophela. Ngelinye ilanga ePine Town wakwakhuluma nebandla lakhe ngenhlanhla kangivakashile. Ngafike ngethuka isimanga ngikhona. Ethi ucela amaNazaretha ibandla lakhe limthandazisa ukuthi umoya kaShembe wehlele kuyena ukuze approvele izwe ukuthi lento ayingasibongo naye ewubanza angayenza. Akangakubalekeli lokho baba ukuthi yena uzama ukuzenza uShembe nje kuphela. Okay, siyabonga Mkhize. Ngabe mangabe uthandaza ukuthi umoya kaNkuluNkulu awehlele kuwe lokho kuchaza ukuthi uNkulunkulu. Phela umlaleli unconfused bengithi ubuza umbuzo kodwa usemoyeni sabona ngithi ngicela umoya kaShembe wehlele kimi akuchaza ukuthi ngidinga uShembe ngoba vele wazi ulokhuza uDavid wathi Nkosi ngicela ukuthi umoya wakho uhlale kimi. Wayengasho uDavid ukuthi uNkulunkulu mayethi ucela umoya kaNkulunkulu uhlale kuwe. Asiphendulele usemoyeni sabona? Yebo sabona. Yebo ngicela ukubuza lapho kuMpanza ngoba ubona ade beshumayele bethi uShembe usuke emhlabeni azafika ezulwini sonke step isiphantishem sekuphuma kanjani manje yakaMpanza sekuphuma kanjani ini baba? Sekuphuma kanjani uthi manje kukhethe omunye umuntu ongayenwa kwaShembe ngoba thi uShembe basuke emhlabeni bese befika ezulwini futhi bona uMpanza kwenyama symposium wakwakhulu kurong ukuthi abafundisi bamhlupha ngoba yena wasithetha akubona abafundisi bangempela lapha yithina efuna ukudunga thina as intsha sifuna usidunga imiqondo ethi abafundisi bangempela yithi laba bakhona kuthi abafundisi bangempela umfanekiso wabo yebo. Alright. Uyayiphuphela nje lo muntu okokuqala ukuthi akubona abafundisi laba kuseza abafundisi kwasho babilanga. It is on record akuzange kwasho mina. Uthi lokhu ukuthi oShembe ngishilo ngathi ubaba ilanga wathi leli bandla liphethwe nguye. Aliphethwe yimina ngaze mina ngibe uShembe ngisho kwamanje ngisho ngiya elokhuzeni ngisho amanzi abusiswayo akabusiswa yimina kufika ingilosi iwathathe iwase kuShembe womoya kube yiwona obusisa mina ngaze nje ngwabusisa amanzi njoba ngiwumfundisi ngihola ibandla nje angiwabusisi ngisha amafutha yonke into yenziwa ithathwa ingilosi physically yabo ngamanye amazwi ke uyakukholwa lokho akukholwa but that is a fact ukuthi yonke into eNew Nazareth Baptist Church ayenziwa uMpanza ibandla leNew Nazareth Baptist Church physically kubantu ababonayo vele liphethwe uMpanza kodwa akusiyena uMpanza ubabelanga wathi uyena ozoyiphathela ukuthi uba uShembe oyiphathelele libandla uzobona ukuthi kuzokwenzekani yeah baba angizokulokho ngiprove ngomlomo kuzokusho but apart from that ukuthi mhlambe kwathiwa kuyoba kanjani sekuba kanjani akusiyona iproblem yami leyo because mina ngizange ngaplana
Okay. Ngenxa yesikhathi baba ngizocela ukuthi sivalelise because sisazoba nawo ama sessions la sicela khona futhi ukuthi uphinde ubuye ngoba lento ngathi yinde kakhulu ayidingi lesikhashana esincane esingaka. Ngicela ukuthi mhlambe ukusikhumbuze nje ukuthi nikuphi nikhonzela kuphi mhlambe nabafisayo ukuthi bazokhonza bezwe lezi zinto ethu uyayikhuluma. Sise Pine Town. Kuphi na? Civic Center. Phakathi. Eduze kwa McDonald. iTempeli. Oh, okay. Yes. All right. Umfundisi Mpanza okunye okugcina njengoba uthena kwenziwayo ukuthi abantu kube lesi simo njengoba ngishilo iNew Nazareth Baptist Church ayiphethwe mina iNew Nazareth Baptist Church iphethwe ubaba ilanga kwasho yena and yonke into ichaza leonto kodwa umuntu oletha imessage yokuthi kufanele kwenziwe yini kufika ingilosi uhlaleleni so ke uma umuntu ekholwa lokho akakholwa uma engafuni ukukholwa akangakholwa kodwa that is the position that is what I know. Okay. All right, ngiyayithanda ke indaba yamfundisi uMpanza because ukhuluma ngenkambo lesi esihlezile lesela ukuthi abantu abafundiswe ngokukaNkulunkulu ngokukaMdali. So into ebalekile ukuthi sisazophinde futhi sibe naye umfundisi uMpanza ngelinye lamasonto siqhubeke ngoba ngiyayibona imibuzo eminingi ngaqhubeka futhi nisibuze nala ku-SMS sizokhona ukuthi sithathe simnikeze yona ezokwazi ukuthi aphinde aphendule ngqo. All right, asivalelise ke njengamanje baba. Ngiyavalelisa ngiyabonga abalaleli ngiyabonga abasakazi. Amen.